Ndiboshwe ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Izibopho, izibopho nesiyalo, izibopho nesiyalo. Manje awusho ile nto ufuna uyenze lapho. Bona ukuthi uzoshesha umuntu wabantu. Hayi bo, Nkosi yami xolisa. Hayi bo, nami phela ngizama Nkosi yami ngiyaqala ukushayela. Usuku lakho lokuqala uzojwayela. Hayi kona kunzima but hayi sikwazile. Uproud now, yazi? Yazi nje nantana yami. Yeah, hey. Manje awusho-ke. Xolisa, ngigcina ngensimbi kahle. Ah, ngimgcine nje. I think mhlawumbe ngolesibili. Yeah, sesi right, sesilungisile izinto. Awu, angisatshelwa mina. Cha mngani wami phela mfethu yazi mfethu uyazi nawe nje isikhathi sinaso mina nawe vele sikhuluma izinto ey'ningi yabo. Ah, Mntana yami kodwa ulongo ngisatshelwa ngisa-update-wa-ke mina-ke. Ah kodwa sesi right because ukwazi ukungixolela futhi ke yeah ukwazi ukuthi Nayilungisani yami izinto. Uyazi nje mngani wami ngathi 1 ngathi 2 ngathi 3 ngathi 4 yabona nje vele Yazi-ke kwenzile nje wena. yabona nje. Ah ngamgcina nje ensukwini ey'dlule kodwa sesi right manje. Yazi ngixolisa nje yami khona into ekumele ngikutshele yona. Kodwa ngicela ungangithathi njengentombazane enganaso isimilo. Hawu mntwana yami wasuba serious kangakakhuluma. Angifuni kubukeke ku-awkward lokho. But mntwana yami nginama-feelings for wena. Ah mntwana yami angifuni uqamba amanga. Ngiyamthanda uThembelihle. Ungangizwa kabi but uThembelihle yena intokazi engiyithandayo. Angifuni uqamba amanga, bengingekho lapho. Kodwa-ke nakho-ke sesifikile la sifike khona. Angifuni uqamba amanga ngani ukuthi ngithini, bengakulindele lokhu kwena. But mina ngifuna wazi ukuthi ngiyahlezi ngikuthanda. Ngeke futhi ngeke. Ayikho enye indlela vele jama, ayikho enye indlela jama. Phezu kwabo jama, ngithola. The ex. Yabona ama-drugs nje amele siwaphushe blind ama-drugs ngoba uyabona impilo mfethu inzima nje ngithola. Esigela fede siyile mfethu uyabona. Akuvayinex nje ama-drugs nje mncamane sibulale yonke nje ngama-drugs yangithola. There's no other way inja yami yangithola. Survival of the fittest inja yami. It's either wena ufuna ukupopa nami or uyasala nja yami uthini siyawaphusha lama drugs. Ekusentwana vele yazi uqinisile ntwana because vele sigele siflop siyahluleka kumele sivele siziphushele isipanje sidayisa ama-drugs. Ya mfethu makungabe kunomuntu osiphazamisayo somkhiphe intweni yangithola inkinga amaphoyisa. Ntwana indaba yamaphoyisa nje ayikho into edlula i-bribe. Ngiyakuzwa mina nja yami kodwa inkinga umxolisi. Asazi ukuthi ucabangani. Ungasithuso ngenyoka efile wena. Poison angithola. Awu uvivara akekho umuntu engizomsaba nje ama kumele kufiwa kufiwe angithola. Or kanjani? Awubheke le ntwana ingena yi kanti sithini ngale ntwana mfethu awuyibheke. Hey, le ntwana iyajwayela. Besiyifundisa isifundo. Lalela wena, nginasikhathi sakho mina la mfethu. Lapha la kancane. Angibiza u-Alex, isigebengu esinomoya ophansi. La ngiphethe u-X, uXolani, sithini ngawe Clever? Manje mina ngenzeni ngalokho? Ngisona endleleni yami. Ukuthula kwami kufana nokushintsha kwami. Ngiyakukhuza wena nje ungaphindi udayise ama-drugs kule territory yami. Wena siyakukhuza khuzeka wena. Futhi ngiyanibona nina ukuthi anazi ngisebenzela ba. Namazi ngixolisi mina. Eh, nayihlokolozi inyoka esemgodini wabo abafana bami. Uwantu ngomlomo wasithuso la wenyoka esifini. Umxoliso osanda kwenza lo mxoliso odume ngani la kungeni umuntu akuphumi umuntu. Xolisa imali, ufunani kumina? Cela ungangitsheli usangidinela. Wena umuntu ongabe understand situation engibhekene nayo. Ngeke ngikwazi ukuba nawe, ngisho kuthiwa sengiyafisa ukuba nawe, ngeke ngikwazi ukuba nawe. Kodwa ngiyakwazi ukuthandana nami, cause vele angikho muhle. Cha mbala akusikho njalo, akukho njalo. Kanjani ngoba phela ngiseyona le ntombazane oyifunayo? Cela ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Ngisoze ngakwanelisa mina Mxolisi, ngoba vele yilo hlobo labantu besilisa abanganiseki. So phambi kobuso bami. Izimvu ezigqoke ezimhlophe thina singacisha kungabi indaba zalutho boy. Suswe yini mina ngizoyidayela indaba mina ngingazongisabisa. Ngifuna uhambe naleyo message mfana omncane. Sesikhona sikangako osifunayo uzosithola yisi sosebenza thina. Shifta la. Silaza tsotsi hamba la. Yes yes. Ngicela ungilalele ngifuna ukuthini. Ngicela ungilalele ngifuna ukuthini. Into engizoyilalela. Ngicela ungilalele. Yini engizoyilalela ngoba How can I live without you, you my baby? I cannot breathe in the night, I just fade. What do you expect all these people to say? You just be polite and listen, oh baby. How can I live without you, you my baby? I cannot breathe in the night, I just fade. You just like your ways, you just like your ways. What do you expect all these people to say? How can I live without you, you my baby? I cannot breathe in the night. Ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke. Lokho ngikusho ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Nami ngiyakuthanda Mxolisi. Kuyikhona ukuthi ngisaba ukutshela ngoba mina ngicabanga ukuthi i-friendship yethu izophela. Ngisakhathazeka. Ngeke uphinde ulahlekelwe yimi. Ngiyakuthembisa. Cela sihlale kunjalo-ke. Ngicela ungangishiyi. Ngicela ungafani nabanye abafana because mina ngithanda inhliziyo yami yonke. You must be back on your old ways. The crazy thing about you when I look in your eyes, they're sexy as always. We used to walk around on Sundays. We used to catch up on the Mondays. We used to buy each other takeaways. Now you gotta make it. Yewena bhola kaCanga ngicabanga ukuthi uba wena akudlulwa la wazi lokho. Uba wena utshela into ngitshela yona. Uyazi kuphi la? Sikuphi mesila? Unamba ba wena ungitshela into ngitshela yona. Uba wena. Yewena bhola kaCanga uba wena uzongena eterritorini yethu akungenwa la. Sanibona. Kole ninjani? Siyaphila. Angifikile nesihle. Namanje awuyimisela ukufaka imali engane. Mangcobo njani siyaphila thina. Ngiyohliziye mina ngime entweni eyodwa ukuthi imali yengane ngeke ngiyifake ngoba wena unayo umyeni wakho. Uthi ngeke uyifake ngoba nginomkhwenyana? Hey! Wema okusala wemandla mina nawe salazi iqiniso ezakho lezi ngane imali yesondlo kuyakuphoqa baba ukuthi uyikhiphe. Angeke ngize ngikwenze lokho ngisaphoqwa wena. Wemandla okwenzeka umnyameni kuyovela ekukhanyeni. Hey seniyosala kahle ke Mandla. Ngibongile isikhathi sakho. Oh, stop. Bhuti mdala. Yep, mfana wami. Nice one. Ha. Asebenzekanga kodwa kahle. Yabo lezi zinja lezo Alex bazoyikhokhela le nto abayenzile. Alex, kuba ngithi nje ungaphakathi. Ayikhona le nja le iyayidalela lapha. Ngithe ngithi ngisathe ngisadayisa lapha ku-territory. Afika le nja yangiphazamisa. Bese ngishaya ngesitulo sesibhamu. Kushayile. Engikufunayo njengamanje ukuyiphindiselela. Yabo labafana laba. Bazochama. Bazochama bawuphuze. Akunazinyane lemvubu yahlula zingwenya kwacwebisa iziva. Ufuna ukuyiphindiselela nabantu. Awona into engitshela yona. Mani balanca balanca. Shona. Ngixolisa. Kuphi bafo? Nazi ezinje seyifike. Ini? Lethi ngicishe bangiqumba phansi labafana ngijolayo. Oh Alex. Ya baba. Ya ayibona impela zalo. Ukephi njengamanje wena ukephi njengamanje? Alright. Sende location yakho njengamanje uzoqhamuka la ukhona. Sheshisa baba. Alex. Bathi bahumba. Inamba kesibhamu. Wonke umuntu uma endleleni. Showcase. Futhi bro, mama kanjani? Yini manje mfethu? Hey, sekudala inakanye. Sithini khuluma. Ubona nje. Alright. Bazokwenza njani? Uzomele usuke. Laba fana bazoba yinkinga la kamuhle. Ya, nakuthanda. Khuleka. Ah, ntwana yami mfethu. Ngino msebenzi mfethu omncane ngifuna ukuthi siwenze. Sonke siyazi ukuthi ubhuti wakho omncane u-Alex usebuyile eDanyana. Obviously siqobo. Ngiyakuzwa mntwana wakho. Uze nje ezinye inkinga mfana. Akazange inkinga kuphela mfethu. So bafethu siyazi ukuthi ubana ukini uyifu elimnyama. Uyinja. Akafuni umuntu lo emphakathini. So njami ngiyacela ngiyazi ukuthi ubhuti wakho futhi akukho lula mfethu. Kodwa ngiyacela ukuthi sobabili mfethu siyazi ukuthi umfethu ubhuti wakho uyifela emnyama. Uyifela emnyama uyizenze. Akafuni umuntu la kamasha. Ngicela ungisize mfethu ngiyazi ukuthi ubhuti wakho akukho lula kodwa nje yami ngiyacela njengamanje. Ngicela ungisize mfethu simqonde. Siyazi angazi futhi ngisazokucabanga kahle futhi. Ngiyabona nje ikhanda futhi liduma futhi uyabona nje. Njami, njami, njami. Unjomani. Ubaphethe connection mfethu. Wenza izinto zenzeke. Uyinjomani mfethu. Unjomani kamgani. Ngiyacela njalo. Ngeke ngikwazi ukuyenza into ngaphandle kwakho. Ingakho mase kushube kakhulu mfethu ngiza la kuwena. Ngingabiza njengamanje uNtuthuko akuchaze akuchazele yonke into ukuthi kwenzakaleni. Lo mfana uza ngokushisa. Ubone nje lama drugs asiwadayisayo. Usenguyena umuntu owadayisayo njengamanje. Ngiyacela njalo. Uma ungafuni ukuphelelwa kuwo wonke lo mbuso nonawo, buka nje buka buka buka. Ngicela futhi ungisize siqede ngayo. Akukho omunye akekho omunye umuntu mfethu ongangisiza. Akukho la ngaya khona. Ngiza kuwe mfethu njengobhuti abangimthemba ngiza kuwena mfethu. Ngisize njalo. Ntuthuko. Ngimxolisi ubani lo sisi? Kodwa yabona engifuna ukusho ukuthi umuntu wenza okubi komunye. Ngiye ngithande mina ukuthi mase sekubuya ngakuyena ngibuye sekuphindaphindiwe. Njengamanje sihlanganisa igenge yakho. Njengamanje ngifuna ukuthi sihambe siyoqeda ngale ntwana. Asinalanga lonke. Efutheko wena kusasashuba la kwamashu kufika u-Alex ono-X ongasolveki wena yangizwa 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 wena yes sogcwala na Baba, musuqinisa ikhanda. Kuzomele sihambe siyogezwa. Siye nasempophomeni. Mntanga into nibulayo nosipha ngikuphethe ngayini zwini Isaiah 30 verse 1 izwi lokumelana nesivumelwano neGibhithe.